Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithando zami ngifisa ukuba sibuke incwadi kaExodus isahluko sokuqala ivesi lesishagalolunye kuze kube 22. Kuleyo mihla kwabekwa inkosi entsha eGibhithe eyayingamazi uJosefa. Yathi kubantu bayo, bhekani abantu bakwa-Israyeli sebebaningi kabi futhi banamandla kunathi. Masixwaye senze icebo funa babe yilokhu banda kuze kuthi uma kuvela impi bahlangane nezitha zethu balwe nathi babuse izwe lethu. Kwase kubekwa phezu kwabo izinduna zokubasebenzisa ezabahlupha kanzima. Baphoqwa ukwakhela uFaro imizi emkhulu okwakulondolozwa kuye ukudla nezimpahla zempi. Igama laleyo mizi kwakuyiPithof kanye neRameses. Kepha nakuba bahlushwa ngomsebenzi onzima nokho banda kakhulu ezindaweni zonke. Ayeshawa uvala amaGibhithe esaba abakwa-Israyeli. Ngakho-ke aqhuba ukubagcilaza abacindezela ngemisebenzi enzima enza inhlalo yabo ibe lukhuni ngokuba sebenzisa ngokweqisa odakeni nasezitinini nasemasimini. Ngaphezu kwalokho uFaro wayala wathi, phonsani emfuleni zonke izingane zesilisa ezizalwa ngamaHebheru, kepha amantombazane ningawabulali. Thandwa zami, ngifisa siyibuke le ndaba. Le ndaba iyangimangaza, iyangithinta. Indaba ikhuluma ngesikhathi lapho abantwana bamaHebheru sebesezweni laseGibhithe. Uthi obhala kahle uthi, bhekani abantu bakwa-Israyeli sebebaningi futhi banamandla. Kunento evukayo, ukukhula, ukusimama kulokhu oyikona. Kunezinto nezigameko ezenzakalayo empilweni. Laba abekho ezweni lakwabo bafike eGibhithe ngenxa yendlala. Bafika eGibhithe bezocela ukudla. Kodwa ngibuka isibusiso uNkulunkulu ayesishilo kuJakobe, wathi yehla uye eGibhithe, athi lapho ngiyokwenza isizwe esikhulu. Labantu sebefikile, bahlala, bakhula, basimama. Bafike mhlawumbe izizukulwane soqala asekho. Mhlawumbe esesibili sesihlala nesesithathu. Uma behlezi bekhumbula bebuza ukuthi kahle kahle safika kanjani la? Kahle kahle lokho siyikona kuvelaphi? Lento iyangithinta ngoba kwesinye isikhathi ekuhlaleni kwethu izinto zisahambela kahle singakhohlwa ukuthi singobani. Singalibala izethembiso ezenziwa kuthina. Abanye bethu badla izithelo zemsebenzi nokuzikhandla kwabazali bethu. Khona into engithintayo yesibili. Uthi obhala incwadi, bheka, kwavuka inkosi entsha eGibhithe eyayingazi lutho ngoJosefa. Owayimazi uJosefa usashona. Lona musha akamazi uJosefa, akanendaba noJosefa, akabazi labantu bamaHebheru, akanendaba nabo, akanendaba ukuthi uJosefa wake wasiza izwe lakwabo lalizobulawa yindlala.
kwesinye isikhathi abanye bethu baba frustrated when the regime changes. Abanye baba frustrated ba expecte ukuthi lona omusha uzokunderstanda, uzokuthanda, uzoqonda, uzosebenza nawe ngendlela omdala abesebenza ngayo. No. Enye into engithintayo, abantu bayashintsha, abantu bayakhula, abantu bayahamba, abantu bayasuswa. Angiyohlezi nginobaba nomama, angiyohlezi nginonkosikazi wami, angiyohlezi nginomyeni wami, angiyohlezi nginabantwana bami, angiyohlezi nginabakwethu, angiyohlezi nginawo lomuzi, angiyohlezi nginawo lomsebenzi. Ngazi ngiyokwenza njani uma isimo sesiguqukile? Angiyohlezi nginawo lomzimba. Mhlawumbe kwamanje usamuhle, abantu bayangibuka, bayawuhalalisela, abantu bayangibuka, bayangincoma, kodwa ngelinye ilanga ngiyoba mpunga, ngelinye ilanga ngiyoba umxhiliba, ngelinye ilanga ngiyaguga. Akuyohlezi kunjena. Izimo ziyashintsha. Abanye bethu kuthi ngaguquka isimo, nabo uqobo lwabo baguquke. Uthola umuntu useshawe ushintsho olwenzekile ngoba unamathele kakhulu entweni endala. Okunye okungithintayo, uthi lo Faro omusha, babukeni labantu bakwa-Israyeli baningi banamandla, ngelinye ilanga bohlanganyela nezitha zethu, siyawuphenduka igcila zabo. Ingozi lento eyenziwa ile nkosi. Ubungozi bayo bukuthi abantu bayakholwa yona. Yazi khona ezinye izinto esizikhulumayo, khona ezinye izinto esizishoyo, abantu bakholelwe yithina ngenxa yezikhundla esinazo. Abantu bakholwe yithina ngenxa ye-influence esinayo. Kunento abantwana bakho abayikholwayo, ngoba uma akakwazi ukungikhohlisa, ubaba akakwazi ukungikhohlisa, kodwa mina nawe siyalazi iqiniso. Bangaka abantu imizi yabo namhlanje ichithekile, ikusasa labo namhlanje lihlukile kunalokhu ababeliplana bona ezingqondweni zabo. Iphutha abalenzile, basuke bakholelwa kakhulu kuwena instead of bakholelwe kubona. Kunabantu abafikile ezimpilweni zethu bazenza abangani bethu, bazenza abantu abazohamba nathi, bazenza abantu aba interested ekutheni sikhule, kanti bebefuna ukufeza izinhloso zabo ngathi. Kunabantu abasimamile ngemicabango nangemibono yethu. Uthe wena ufuna ukwenza ukuthi yena wathi ungayenzi leyo nto ngoba ngeke ilunge, but kwiqiqi useyayenza yena, seyamlungela. Kodwa wena owawufike nayo lenqondo, wafika nawo lo mcabango, akukulungelanga ngoba ukwenzanga, ngoba ulalele yena.
ukutshelile ukuthi abantwana bakho ubaphathe kanjani, umuzi wakho uphathe kanjani, umshado wakho uphathe kanjani. Kodwa yena enze the total opposite. Lento ifana nengane esikoleni ithi hayi for exam funda ukuthi nokuthi. Kodwa yena afunde the right one, wena ufunde lokho akutshele kona, uqede ufeyile, bese kubuza ukuthi ufeyile kanjani, kodwa yena ephasile. Ubazibuza umuntu ohambisana naye, okhulumisana naye izinto ezibucayi, kungani yena asimame, wena kodwa ungasimami, kodwa ulalela yena. Kunabantu abazinyoka, olimini lwabo kugcwele inkohliso, kodwa ubunyoka babo bufana negundane uma luma aphephethe. Uyokhohlisa ngokulokhu ehleka, uyokhohlisa ngokulokhu efuna ukuba nawe, uyokhohlisa ngokuba umama webhantshi, uyokhohlisa ngokuba ubaba othi uyakholwa kanti ukudla izithende. Ngiyisaba lento eyenziwa uFaro ngoba ufuna ukushintsha izimpilo zabantu. Enye into engithintayo nengesabayo uvalo nokwesaba. Ufuna ukufaka ukwesaba kubantu, ufuna ukuqhatha lo nalo, ufuna lo abuke lo munye njengesitha. Yazi into ayikhohlwayo ukuthi kungenzeka ukuba abanye babo base bevele beganenene, beganiselene, omunye eselotsholiwe washadelwa, omunye walobola washada. Awubonini ukuthi ubuphixi bami budala ingxabano emndenini owodwa? Lento ingozi uma ivela kumuntu ongumholi, ngoba ufuna ukuba yonke into ingalungi. Kukhona okunye okungithintayo akhuluma ngakho lapha. Kuthiwa basebenza imisebenzi eminingi ezobagqilaza. Khona abantu abazokwenza ube so busy, ekubeni kwakho busy ayikho into eproductive oyenzayo oyenzile except bafuna ukukhandla amandla. Nizohlangana nabo kuze kube ngathi nenza into eyaphambili, kanti le ikhava kukhulu abakwenzayo nokubalekile abakwenza ungaboni, ungabhekile. Uyobona abantu bentshontsha izwe bakuphuce lona, wena uhleli umunca isithupha. Isidalwa esingumuntu siyakwazi ukuba liqili. Ayishintshe umuntu impilo yakho uzitshela ukuthi niyahambisana kanti yena kade aplana ukuthi uzoyidicilela phansi kancane. Egcineni uthi uFaro, ngifuna bonke abafana, abantwana besilisa nibabulale. Kukhona umuntu ofisa ukubulala icebo lakho, isipho sakho nesiphiwo sakho. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi, mayisibusise, sivikele, isikhayisele, isicela amandla nokuvikeleka kuNkulunkulu uSomandla uyise benendodana nomoya ocwebileyo.